Yabona lo nyaka ngifuna ukufundisa umama, yabona. Fa. Mntanomuntu ayekingondolayo awubuye ekhaya sonke abantwa bethu, thina siziyakhela umuzi omuhle, ayukuba iganga. Amntwana womuntu ayekingondolayo awubuye ekhaya sonke abantwa bethu, thina siziyakhela umuzi omuhle, ayukuba liganga. Antwana omuntu ayeka ingondolayo awubuye ekhaya sonke abantwa bethu, thina sisiyakhela umuzi omuhle, ayukuthwa liganga. Antwana omuntu ayeke nodolayo awubuye ekhaya sonke abantwa bethu, thina sisiyakhela umuzi omuhle, ayukuthwa liganga. Selukutwa liganga khona kukuthola izumeni, antwana omuntu awuyekela khonakho ayeka bhebhuzo bayisithuta baye. Selukutwa liganga khona kukuthola izumeni, antwana omuntu awuyekela khonakho ayeka bhebhuzo bayisithuta baye. Selukutwa liganga khona kukuthola izumeni, antwana omuntu awuyekela khonakho ayeka bhebhuzo bayisithuta baye. Awu madoda, selibona thuthu khona. Yes, Sam. The short man from Zim. Baba Mthandeni. Awu madoda, funeliwe. Awu mfana semkhubazi madoda. Samakwe. Olani. Amabharethe esejolojo madoda. Yize ezinkulu zokonkunzi madoda. Yeah. Awu madoda. Mr. Boss. Wobaba Focalisto. Awu madoda. Belukutwa liganga khona kukuthola izumentu, ayintwana omuntu ayekela khonapho ayeka bhebhuzo bayisithutha baye. Belukutwa liganga khona kukuthola isilaki, ayintwana omuntu ayekela khonapho ayeka bhebhuzo bayisithutha baye. Titite. Awu madoda. Madoda. Yeah. Womtise Baba Prince. Ubunandi bona buphele emhlabeni, jola bo jola, uphelele lapho uphelela khona. Mr Boss, uthini ngalaba mama nabafana abafuna ukugcwala iganga nje, bafuna umendo fa? Angiyakuzwa mnami Chabuda, uyakhala ngalaba bantu. Yazi ngithi mina laba bantu bayi-stress njengemali kamatshonisa. Ayimnandi, siyayilanda mfana, uyiboleka uhambe ubuzwa ukhona iganga lonke leli. Kodwa mase kufanele uyiphindise back, akuba buhlungu enhliziyweni. Selibona thuchu asikhola bathita, hayi kamano Mr Boss, siyabathumithela fa yesake, asibathumithelele amateke. Vele ubunandi bona buphele emhlabeni, jola bo jola, uphelele lapho uphelela khona, ungabomnaka yena uchaputa. Vele ukugcwala iganga bona ukuthola isumeni, hayi mntwana womuntu, awuyekele okunakho. Vele ukugcwala iganga khona ukuthola isumeni, hayi mntwana womuntu, awuyekele okunakho.